lapho umakoti umaZulu. Umakoti uyamuzwa ukuthi hayibo, nangu u-father-in-law efa laphaya, manje inkinga akavumelekile ukungena kule ndlu le. Hhayi, ahambe ayokha amanzi, manje akakwazi ukumnikeza ngoba akavumelekile ukungena. Athi uyamdushela ngenduku, avedane achitheke amanzi. Hhayi bo mfethu, sengaze kufa umuntu ngenxa yemithetho nje. Angifuni ukuthi engasile, kodwa engasile. Mfethu ungena umnike amanzi, hhayi. So yibona after ukuthi kuzokwenzakalani. Hhayi bo, iyashona indoda ummbila. Hhayi ngenhlanhla-ke kufike umama wakamakhelwane, shuthi uwumngani wamama wala ekhaya. Bese-ke umaZulu amnikeze yena amanzi, hhayi lo mama bese eyangena-ke amnikeze aphuze. Hawu, sengaze kushone umuntu. Hhayi shuthi babona ukuthi hhayi bo, shubesti, sekucishe washona umuntu. Ngoba nakhu umakoti engakwazi ukungena kule ndlu, hhayi bawenze-ke lo mcimbi lo ekumele wenziwe ukuze angene.